Bafowethu nginibingelele ngithi into enkulu ongayazi inkulu kakhulu kunawe. What you don't know is bigger than you. Wengenza kwethu ake sihlale nje straight phezu kodaba lukaMacingwana ungizwe umchunu phela. Okubalekile njengamanje esikuzwile kuphuma emlonyeni wakhe ukuthi uziphendulelile bafowethu ungizwe wachaza ngendlela achaze ngayo engikuzwe ekubalula evidweni yakhe ayenzile khona izolo. Ukucacise nje uSobathi akeze ukukhathazeka ngezindaba ekukhulunywa ngazo kuma-social media, izinto ey'khulunywa ngazo kubekwa ngayo izinto kuma-social media mhlampe ngegama lakhe ngoba abantu basuke besebenzisa amadatha abo, abanye bazenzela imali ngamadatha abo. Okunye futhi akuveze ngokusobala uthe ucacisile nje wathi cha yena impela yena-ke uyisini abandla kakhulu ngaphezu kaMangobese nangaphezu kaphakela umphakathi, nanokuthi ngicabanga ukuthi wakuveza futhi ukuthi yena useke waboshwa eboshelwe izinto eziningi, kanti laba ababili abawoza kwabo asebenza nabo abakakaze nhlobo baboshwe. So-ke angifuni ukuhumusha lokho ukuthi ngabe kusho ukuthini ngoba ezinye izinto uma ngabe zikhulunywa khona lezi zinto ekubizwa ngokuthi ama-reversal psychology. Uyabona, so-ke angifuni ukugxila kakhulu lapho ngoba okwami ezami iy'nkulumo zidinga umuntu ayi-understand-e ngoba zinenhlonipho, number one, number two, zinobulungiswa. Ubulungiswa ngiyabufuna bube khona. Angithandi ukuthi yabo lapha nalapha kube khona into engezohamba kahle, kodwa sijabulela ukuthi umfaka Mchunu usiphendulelile ukuthi cha bafowethu angeke size simashe forever. Umnqamulajuqu wokumashwa okade uphela kwakade kuthiwa umnqamulajuqu umhla ka-30 ukuthi abantu bokuhamba kumele bebe behambile. So-ke njengamanje uselindele ukuthi kuqhutshekelwe phambili, kube nenqubekela phambili ngoba uthi yena ngokubeka kwakhe asikwazi ukumasha njalo bese kuphazamiseka umnotho wase-South Africa. Kusho umntaka Macingwana ungizwe Umlando Mchunu ukubeke ngokusobala-ke lokho ukuthi cha futhi ngoLwesithathu uzobe ephikelele khona le eGoli kwaNdonga Ziyaduma kaMntanamunde lephi no. Wakubeka ngokusobala ukuthi-ke uyamncoma uPanyaza khona lapha eGoli, kakhulukazi uyasho ukuthi kwamashwa wasebonga ney'nsizwa zasehostele eYuveli akade emasha nazo ney'nduna kanjalo ukuthi cha uyababonga, kodwa futhi kusasa kuzofuneka ukuthi kuhlanganwe kuzoba nemashi. Angazi yini ezobe imashelwa kusasa, kodwa khona wathi kunento ezobe yenzeka khona eGoli kusasa. Wayimemezela nje kakhulu leyo nto leyo, kodwa akagxilanga ekuvezeni ukuthi noma ama-allegation noma izinto ezisolekayo ngempela uyazi yini ngazo, ngoba ubesoleka kakhulukazi ngey'ndaba zokuthi kunengxenye yosomabhizinisi noma osomapolitiki. Kodwa ngicabanga ukuthi mina angazi makuthiwa osomabhizinisi kanjani, bekufuneka la ibekwe ngokusobala ngoba ibizimbengcezwa makuthiwa osomabhizinisi. Cha, kungathiwa nje osomapolitiki. Osomapolitiki ngoba basowomathuba, not kuthiwa siyazi ukuthi kuma-politicians bakhona abantu phela abawosomabhizinisi, kodwa mase kuzothiwa osomabhizinisi baningi wey'ngane zakwethu osomabhizinisi, especially nje la KwaZulu Natal sikhona nje sibaningi bafowethu sosomabhizinisi. Siyasebenza, kodwa mase kuthiwa kunosomabhizinisi abafuna ukuhlakaza umbuso, abafuna ukuhlakaza i-movement, mina nje ngiyanitshela akusibona osomabhizinisi kodwa igenge yama-politicians ezama ukufuna ukuthi iphazamise i-movement. Sasiyazi ukuthi abanye bakhomba lapha nalapha sebesha amaqembu and stuff like that. No. Bafowethu ningajahi ukujampa phambili, don't jump the guns. Landelani kahle udaba kahle kancane nize nithole ukuthi umnyombo uyakuphi. Okuhle ukuthi kwayona imashi and mashi iyaluhlela udaba, iyalu-investigate, iyalibheka ukuthi ngempela ikuphi okuyikhona
since isiqhelane sithi cha ayikakazi ukwazi kwamanje ukusebenzisana naye ungizwe up until ize ithole isiqiniseko ukuthi kwenzakalani. Kodwa-ke akusiyona inkinga-ke leyo-ke ey'ngane zakwethu ngoba phela ekugcineni kosuku le nto ye-youth movement bafowethu kusuke ingekho i-contract and stuff like that, kusuke sisetshenzwa sisenzelwa izwe lethu ngoba naye ungizwe naye uyi-brand ngokwakhe futhi uyabona naye ngoba nikhumbula ukuthi ama-brand lawa amathathu uMaNgobese i-brand very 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 powerful masingakhuluma ngelokhuzane mhlampe-ke nangokwe Nick academical. Uyabona uma ungathatha uMaNgobese umfake kwi-boardroom anga-agwisha kuze kuse. Uma sesibheka futhi uPhakela Umthakathi inkosi Mpumalanga ye-brand ngoba uma ngambeka kwi-field bafowethu kwi-ground ngeke uzulunge, ngeke uzumelane noPhakela Umthakathi kwi-ground naye ungizwe ngeke ubamele kwi-ground yabo. So-ke nabo futhi banendlela yabo yokuthi ba-arguishe ezintweni eziningi. So-ke bonke labantu babathathe ngibabalile, angibali abaningi, ngibala nje laba abathathe ngibabalile ukuthi baney'ndlela zabo zoku-arguisha kodwa uma singakhuluma academically, academically uMaNgobese she's very good when it comes to academically. Ungathatha noma ubani noma yiphi politician ubafake kwi-boardroom, ungathatha umongameli wezwe noma yimuphi ubafake kwi-boardroom, kungaze kuse nkwe ekuseni libalele ilanga be-arguisha because ilento academically ifuna ukwazi ukuthi how to argue, ungasheshe uxhifike, ungasheshe ugowanise and stuff like that. So ungasheshe umelwe ingqondo ujame kuphela i-network. Funeke wazi ukuthi how to argue ngezinto ezi-relevant ngesikhathi esi-right uzi-align into yakho izwakale, ungasheshe udube, ungasheshe uxhifike yabo. So-ke it is very very important, you must know how to do all those things yabo. Ngaphandle kokuthi usileshe abantu, unqamule abantu amakhanda, kumele wazi ukuthi uma ngabe kukhulunywa kuxoxwa kuphikwe ney'nkulumo impikiswana kuvunyelwana kwenze lokho ngaphandle kwentukuthelo, ngaphandle kokuthi uthuke umuntu, ngaphandle kokuthi ufuna ukuklinya umuntu uze uchaza cha sifuna ukukubona. Sesimbonile kuMaNgobese arguisha endaweni ey'ningi nje yabo nabaseZimbabwe bake bathi bamthathela kancane wangena. Kodwa okubalulekile ukuthi these three leaders, we value them, we appreciate them. Therefore angeke mina ngize ngikuvumele ukuthi nina bantu akuma-social media, nina abantu abama-content creator, nami sabethi ngiyi-content creator, angazi ukuthi ezinye izinto mayishow ngesingisi ngifuna ukuyihlela ukuthi ngiyangena lapho, ngifuna ukuthola ngesizulu ukuthi ngiyangena yini, iyini leyo content creator, ibaluleke ngani yabo. Mina nje ngisuke ngiyikhulumela la ngiyihlaziyela engihlaziya khona, angifokasile kakhulu ukuthi ngicreate ama-content singayi-arguishi-ke leyo kuphumani lapho. Kodwa kubalulekile ukuthi asizazeni iy'ngane zakwethu izinto esikhuluma ngazo and asibe nendlela yokukhuluma izinto ngendlela izinto eziyiyona. Asingakhulumi noma ikanjani, singakhulumi noma ikuphi noma yinini ngoba vese we need these leaders. We love these leaders. We appreciate these leaders. Konke esikwenza asikwenzeni ngenhlonipho, asikwenzeni nge-honor, nge-order, with peace. Asibonge-ke ukuthi uMacengwane uphendulile, siyabonga uMacengwana, sizoqhubeka ngesilandela kwenzakalani, kodwa akukho kube ngikutholayo ukuthi kwenzakalani. Qhubekalani-ke nama-allegation enu nokwenzeni ukwenzayo, kodwa nje hlakaniphani, be wise. Skill yourself, don't kill yourself. Thank you.